Sanibonani Thokozani. Ngiyathemba niyaphila, sekade ngagcina ukuposta ivideo. Ngicela ukuthi u-like, usubscribe, click i-bell notification, ushare nje wenze konke. Ngagcina ngithe ngizoqedela mayelana nesihloko sokukhishwa komuntu ekhaya konina eyongenisa esibongweni sakubo, ekhishwa komalume. Lokhu-ke kuye kwenziwe uma kuwukuthi usukhokhile, uma uwubhuti noma ingane yakho uma ikhokheliwe, hhayi inhlawulo, ngisho ukukhokhela lokhu ukuthi ingane iyathengwa ibese iyakhishwa-ke. Lokhu kuyayisiza ingane ukuthi ihlukanise ithongo, ingabanga iy'dalwa. Baningi abantu ababanga iy'dalwa, uthola ukuthi ngoba kahlukanisile. Nawe-ke wena othola ukuthi wazalelwa komalume kodwa ubanga iy'dalwa, ikhona indlela yokuyilungisa leyo nto leyo ukuze ungabanga iy'dalwa, izinto zakho uthole ukuthi ziyahlangana ziyahlukana ngenxa yokuthi ubanga iy'dalwa. Ikhona indlela yokuthi uyilungise leyo nto leyo. Koda-ke okwanamhlanje ngizogxila kule eyokukhishwa kwengane esibongweni sayo, I mean sakomalume, iyofakwa esibongweni sakubo kwayise. Ziningi-ke iy'ndlela zokwenza, kuyahluka ngey'godi nokuthi abantu baqhamukaphi. Engazi omunye eqhamuke esezothi hawu nangu umfana wekoti lapha, esekhuluma into esingayazi thina ngakithi. Nami ngizokhuluma ngendlela engafundiswa ngayo, nendlela engazi ngayo, nendlela esengibonile kulungiswa ngayo izinto zabantu ziqonda. Ngoba okubalulekile ukuthi kulungiswe izinto zomuntu ziqonde. Ngiyazi-ke kuney'nyanga zenu la ku-YouTube eniy'thandayo neniy'thembile neningay'fela, ezenza izinto lezi ey'suke zibona siy'khuluma la, bese umuntu ayenza into ekuhlephula itshe lemali, kanti hhayi le nto kulula ukuyenza. Nansi-ke into eyenzekayo, kudingakala ukuthi umuntu uma esekhishwa esibongweni sakomalume eyisesibongweni sakubo ukuze ehlukanise ithongo engabangwa iy'dalwa, kuye-ke kudingakala ukuthi kube nembuzi noma inkuleko ngapha esayidini lakomalume azohlatshelwa yona uma esekhishwa eyiswa kubo. Nakubo kuphinde kube nenye imbuzi nakhona inkuleko yakhona azomukela ngayo. Ngapha-ke komalume kugaywa utshwala, bese kuthi lo muntu lo kuyena oshisa impepho ethathe le ngane esuke kuyiyona yona ezokhishwa esibongweni lesi sakomalume, eye naye emsamo, kuhlalwe phansi kuzothe kubekwe ukhamba lukamencishane emsamo. Bese yakhuluma ukuthi nina basekutheni, awusuka madoda, nangu umshana wenu noma nangu umzukulu wenu, kasimxoshi kodwa sesiyamkhipha-ke manje siyomfaka esidalweni sakubo. Ningabe seniba nengxokozelo nomsindo phe komntwana. Qhubekani umntwana kusengowenu, qhubekani umntwana nimuphe iy'nhlanhla, esho konke okuhle afisa ukuthi ingane kadadewabo noma umzukulu wakhe ey'thole lezo zinto. Esho ukuthi mpheni umsebenzi, uma kuwesifazane akagane ebe nabantwana, yabo, engazaleli ekhaya. Uma kuwukuthi owesilisa akathole umsebenzi eganwe ebe nabantwana, kukhula umuzi, ekhulisa ikhaya. Esho zonke lezo zinto ezinhle, yabo, ekhombisa ukuthi nabo bayamthanda nethongo lizomthanda. Bese-ke kuhamba kuyohlatshwa le mbuzi, ihlatshwe le mbuzi le, ithathe iyolaliswa lapha emsamo. Ekuseni uma bevuka bathatha isiphandla, basika isiphandla bamfaka esandleni sesinxele. Iyaphekwa siconsiselwe ngenyongo lesi siphandla, siconsiselwe ngenyongo. Iyathathwa le mbuzi ihlukaniswa phakathi, kuthathwa uhlangothi, umhlubulo nomlenze nomkhono, kuyabekwa kwesinxele, kuyabekwa kuphekwa, kuyabekwa kubekwe, bese lena enye iyathathwa iyophekwa. Mayikhishwa eziko iyadliwa ntambama, mhlampe ngey'khathi zo-2, 3
Ngiyaphinda futhi ubuyele emsamo njengoba benginibikele nina basekutheni. Namhlanje siyamkhipha nangusibanibani ozalwa usibanibani simyise esibongweni sakubo. Ngiyacela ukuthi-ke niphume-ke, siyaphuma manje siyohlangana nabakubo. Sicela nani niphume nibe mdibi nabo njengoba kusuke kukhishwa umakoti nje. Niphuma nokhamba-ke, hhayi lolo olusuke lusemsamo, nithela olunye ukhamba. Kuphunywa nalolo khamba lolo, uhambe uyakhuluma, mhlampe uzophatha nesibani uma kuwukuthi uphatha nesibani, ayikhanyi izinto zomntwana. Uyakhuluma, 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 uma befika ngaphandle kuhlalwa phansi. Lolu khamba laba abantu abazobe bemphelezele bayaliqhabula, baliqhabula, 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 baliphuza. Babeqeda lapho balishiya bangena emotweni, bakuthi bangena emotweni. Kuyahanjwa, nangu umhlubulo nomkhono bahamba nawo, nomlenze uhlangothi lesinxele bahamba nayo. Babefika-ke emzini kulo muzi abaya kubo kubuka umntwana, abangeni bama ngaphandle. Kusuka umuntu wakhona uza nembuzi yakhe naye uyasho, hhayi nina abasekutheni, nina abasekutheni, thina singabasekutheni siyanemukela, siyanemukela nganansi imbuzi esimngenisa ngayo umntwana esidalweni. Bese kuthi laba bangapha bathi, hhayi nakhu umntwana esimletha ngakho, beletha lo mhlubulo wesinxele ohamba nomkhono nomlenze, bayabanika abakulowo muzi wokubuka umntwana. Bese behamba nabo-ke sekuyiwe endlini yangenhla, kufika kuhanjwa nomntwana kuyabikwa, hhayi nina abasekutheni, nina abasekutheni, nangu-ke umntwana ozalwa umasibanibani emzalwa nosibanibani. Sesiyamfaka-ke la ekhaya, sicela nibambisane nabakubo nenze izinto ezinhle phe komntwana. Sifuna umntwana ekhulisa umuzi, sifuna umntwana egane, sifuna umntwana egane, sifuna umntwana ebe nabantwana, ethenge iy'moto, ebe namabheki, yonke into enhle abasuke beyifuna. Maqeda lapho iyakhishwa imbuzi, iyonqunywa imbuzi, iyabuya imbuzi, kukhishwa umhlubulo, iyathatha umhlubulo unikwa abakuboka wengane, bahamba nomhlubulo wabo. Lena esele iyathatha ilaliswe emsamo. Ekuseni ivuka iyathathwa le mhlubulo iyaphekwa yomibili. Iyaphekwa imhlubulo, iyaphekwa, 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 iyadliwa. Ingane bathatha isiphandla beyifaka esandleni sokudla, isho ukuthi izobe siyifake iy'phandla ey'mbili, bayicontsisela ngenyongo. Isifakiwe njalo ingane esidalweni. Ngeke kuphinde uzwe kuthiwa ingane ibanga iy'dalwa, ingane ayisebenzi, ingane iphelelwa imisebenzi ngenxa yokuthi ibanga. Baningi abantu abanale nkinga, uyabo. Ngizoke ngikhulume ngalesi sihloko lesi ukuthi uma kuwukuthi-ke wena uzalelwe komalume, lo guluvu ubaba wakho akahlawulile, uguluvu ubalekile, wenza njani? Noma uzaleke ngenye indlela, yabo, ngoba yikhona phela iy'ndlela, yiningi iy'ndlela zokuzaleka. Mhlampe omunye akasazi isibongo sakubo, ubhekwe ithongo lakomalume. Wenza njani ukuze ungabangwa ithongo lingakwani? Ngoba phela lona lisuke lazi ukuthi umntwana walo, yabo. Wenza njani-ke ukuze ulungise lezo zinto lezo? Ngizosithinta lesi sihloko lesi, ngizosithinta ukuthi bengiseney'nkinga ey'ncane nje ngane zakwethu, kodwa hhayi angibuyanga ngigalelekile, ngibuye impela ngamandla amakhulu, yabo. Okay, omunye umuntu-ke unenkinga yephupho, unenkinga yani ofuna ukuyibuza, inamba yami ikhona 074 90 12 457. Iyona namba engitholakala kuyo leyo. Ungakhohlwa ukusubscribe-a, ulike, uklikhe i-bell notification, wenze yonke leyo nto leyo. Hhayi, umntwana omncane osakhulayo wehla ngobonda njengesicabucabu. Nina besilo, ngiyathokoza.